Kodwa umhlola munike lo sesenza lengane ukuthi uyoshintsha impahla manje. Kwenze njani wemalume? Hawu phela abantu balinde yena lapha bafuna ukumbona nje manje. Sebefuna nokudla abantu. Yabona sekulungiswe yonke into lo mfana wenzani manje. Uyabona? Mana ke, mana. Yey weVikrant. Vikrant Kanjani lani? Yini umemeza ongaka? Kwenzakalani ngempela? Akulutho kodwa silindele umkhwenyana akaqeda ukubhinqa ibheshu la ngaphakathi. Manje ngalokho nyekeni phela sasisikhathi sakhe bethanda. Manje nina nimemeziswa yilokho. Nami ngimtshela okufanayo. Uzothini ukuthi ubuzwa lenhliziyo igxuma mhlasimpe nje ubejabulile. Injabulo yenza inhliziyo igxuma. Akukho kanjalo anti. Yini ke kwenza ukuthi uphike kanjalo? Akukho kanjalo anti. Anti, khohlwa nje wena lento emthambo. Nami anti ngigayina njengawe nje. Ingakho nje ngeke ngikhulume ebudedini. Angithi ngabe udokotela ngokuqoqeshwa wena. Manje ke Ilokho ke ngingakukondisisi. yazi ukuthi angenzeni. Kuvele ukuthi nje angiphume njengamanje ngiyobuza abakadeshpandi ukuthi basenzelani izilimi. Yini basiqambela manga? Badlalelani ngathi? Ubani? Imini uManasi. Ubani? Imini uManasi. uMonica useready. Usuyaphuma ngithi? Yebo ngizoza. Woza manje. uMonica ukulindile. All right. Uyishintshelani ingubo? Uchaza ukuthini? Ushintshe impahla zakho. Ukuze uphumele ngaphandle. Makunjalo asivele siphume. Sivele siyobabuza. Vikrant, weVikrant. Vikrant. Yey Vikrant. Awuvule lo mnyango lona. Onkosi, senze njani manje? Kahleni musangitatazela uzovula umnyango. Hey Vikrant, vula umnyango. Vula umnyango. WeVikrant. Hayibo vula bo. Awuvule umnyango. Hayibo Vikrant. Uma nje nguyeka lomshado. Khona nje into ezoyenzeka kumama. Noma mhlawumbe yenzeke kugogo. Yini ezokwenzeka kubona manje? Anti ibusiso zagogo kade zabekwa ngalomshado. Endi futhi behlezi nje ngithe ukuthi ufuna abazukulu. Kanti kumkhulu kaMonica ubehleze ngitshela ukuthi benze ubucwebe nje obuzohlala isikhathi eside. Uzovela amelwe inhliziyo nje. Ngitshela. Ngihamba ngiyokhansela lomshado. Kodwa kumele nje sicabange zonke nje lezi zinto. Yini osudecide ukuyenza manje? uMonica anti ukhulelwe. Unless akusona isikhathi sokuthi lento siyiveze. Yini kusho ukuthi uzovela uthule nje umosha impilo yakho? Mina nje into engizoyenza ngizothula ukuze ngekwazi ukumosheka impilo zabantu. Vikrant ima. Khumbula lokho. Meke waphuma nje eminyanga akusekho ukuhlehlela emuva. Ngicela ninginikeze imizuzu. Ngizobuya. Ayibo kodwa Vikrant. Kwenze njani? Usosishintshela isinqumo sakho? Cha. Unkosikazi wami ukhulelwe ngaphambi komshado wethu. Leli iqiniso. Kodwa kwenzeke noma yini. Kodwa wena anti ngicela ukuthi ungatsheli umuntu ngalento. Anti. Ngicela ufunge ngempilo yami.
We lo uMrs Khale, okay? Thatha ke ibusiso. Nehlale nijabule. Kanike futhi nisinikeze indaba ezinhle niyazwa kanzama. Gogo, asijahile hawu. Sohlala nje noma iminyaka emibili enjoy umshado wethu.